Isihloko esokhuluma ngaso namhlanje njengenjwayelo sizozwakala sakudelela kodwa siliqiniso. Sithi ke abantu abamnyama bayobuswa ezinye izizwe koze kubhubha umhlaba. Isona sihloko esebesikhuluma ngaso namhlanje. Sithinte lesi sihloko ngoba cishe zikhathi zonke masivuka noma silala sivuka sibona umuntu omnyama ehlupheka. Masithi siyabheka indlela ahlupheka ngayo kuyasicacela ukuthi sabantu abamnyama siyobuswa ezinye izizwe koze kubhubha umhlaba. Isizathu sokuthi siqhamukele nalesi sihloko ilento yokuthi sizalwa abazali abaphuwa. IsiZulu sithi injalo ephuma edunjini. So sizalwa abazali abaphuwa, obvious nathi siphuwa. And it's obvious ukuthi sisazoqhubeka nathi sizale izingane eziphuwa. So sizoqhubeka ke sibe yidwedwe zezinye izizwe kuze kubhubha umhlaba unless mawukuthi sizoba nayo inhlanhla yokuba nesineke nilalele abantu abafana nathi abazonikhuculula ingqondo kancane kancane ngoba idamage eyenziwa kumuntu omnyama ngekhathi zobandlululo, psychological warfare, iyafakwa ama colonizers kubantu abamnyama, even today isas affecta. Abasentshonalanga bafikela ngonyaka ka1488 bevela ePortugal, uBartolomeu Dias evela ePortugal. Lento yokuthi baqala ukufika la ngo1652 kufika uJan van Riebeeck sike sakuveza phambilini ukuthi amanga ayikho lonto le. Khona incwadi ethi Scramble for Africa iyabhalwa uThomas Pakenham ekutshelayo ukuthi ngonyaka ka1488 uBartolomeu Dias uyena umuntu oqala owafika eSouth Africa eSouthern eWestern Cape kwaku February ngonyaka ka1488 ila waqala khona iOperation umuntu omnyama le aze aphuma kuyona ngonyaka ka1994. So okusho ukuthi sihlale ebugqilini more than 500 years. Njengabantu abama historians, scholars and sociologists, kumsebenzi wethu ukubheka yonke into a psychological war eyasetshenziswa ukugqilaza umqondo womuntu omnyama ukuthi abe isidwedwe sezinye izizwe kuzobhubha umhlaba. Kumsebenzi wethu lokho. Ingakho namhlanje sithe siqhamuke nesihloko esithi abantu abamnyama bayobuswa ezinye izizwe koze kubhubha umhlaba unless nizoyinika isineke sokuthi nihlale nathi sinikhuculula umqondo ukuze nani kube khona into esile enizoyifundisa izingane zenu ngoba kuliqiniso ukuthi ngoba niphila kuzohamba kuhambe nife. So ngoba ninganakile abanye bethu beyiziphukuphuku njengoba sozela sidominatewa ezinye izizwe sigqila zezinye izizwe, it's obvious ukuthi lezi izingane esizele ifa esizolishiyela izingane zethu elokuthi nazo zibe yiqila nezidwedwe zezinye izizwe. So ingakho ke sivulele channel ebizwa ngo-House of Radical Intellectuals. Okay, today i-quote esonipha yona ithi, let's rather be economic literate than educated idiots. Siyithole sesinesikhathi ke ngoba sabantu abafundayo. Seyithole encwadini kaChika Onyiyani
wabhala incwadi ethi A Capitalist Nigger. So this is a Nigerian author, but iyagcina inaturalizwe eAmerica, but by birth uChika Onyeani uvele Nigeria. So uyena wabhala incwadi ebizwa ukuthi A Capitalist Nigger, which I suggest ukuthi ilona Bible lomuntu omnyama. Uyabona mangabe ufuna ukuhlukana nosizi, i-guide engizoyirecommenda ukuthi ube nayo ukuthi uthole lencwadi lebizwa ngokuthi i-Capitalist Nigger iyabhalwa uChika Onyeani. Iyokusiza kakhulu. Ilona Bible lomuntu omnyama ke ekumele abe busy nalo lelo ukuze aphume kulobu bugqila kubona, and ilona Bible ekufuna lidlulisele komunye enganeni yakhe, nayo idlulisele enganeni yayo kuze kubhubhe umhlaba ukuze sikwazi ukuphuma kulolu sizo esibhekene nalo. Ngoba osopolitiki labe sibavotelayo abasoze bakwazi ukulapha usizo esibhekene nalo sabantu abamnyama. Sicela ke makwenzeka kuyisifundiswa le channel le inhloso yayo akukhona ukwenza imali. Yes, siyathanda ukuthi nisubscribe kwi channel, siyathanda ukuthi ni share ama videos ethu, siyathanda ukuthi ni like ama videos ethu, but the main aim akukhona ukuba famous, otherwise ngabe nathi siyayiveza uthi mawukhuluma usibone, but i-information esikhuluma ngayo sensitive ngalendlela asikwazi ukuyibona. Siyagula bafethu, si worried ukubona umuntu omnyama ekulesima kusona. Simanipulathwa abelungu ngesikhathi sobandlululo. Njengamanje sesimanipulatana sodwa sabantu abamnyama, and it's so painful. So that is why siqhamuka nezihloko ezithi ayifudumale ngalendlela. So sithi let's rather be economic literate than educated idiots. Guys, thina la noma sizonifundisa ngezinye izinto, but sizolo sinicathulisa ukuthi nani kubalekile ukuthi nikufunde kuba nemali, nikufunde ukuthi nibe independent financially njengamasulumane, njengamabhunu, njengabelungu, njengamaNdiya, njengamaChina, njengazo zonke izizwe ezikhona. Asikwazi ukudominatewa izo zonke izizwe sibo domete bezinye izizwe, ngoba sike sachaza phambilini ukuthi thina sibheka yonke into ukuthi yini into esingayenza ukuze umuntu omnyama ahlukane nosizi. Yonke lento yenziwa amaSulumane, amaNdiya, abelungu, amabhunu, amaChina, nazo zonke lezi zizwe esiphila nazo kwi-Rainbow Nation. Siyabuka ukuthi yini la bayenza kangcono kunathi ukuze baphile kangcono, ngoba asikwazi bafethu ukuthi oma bethu bazokhula beyoba o kitchen girl, no father bethu babe o garden boy, nathi sibe futhi o kitchen girl no garden boy, nezingane soyizala zibe o kitchen girl no garden boy balezi zizwe ephila ku Rainbow Nation. It's not healthy. This is us people. This is us. Asiyithandi lento yokubona umuntu omnyama ewukhamisa ngithele. Masikhuluma ngomuntu omnyama ke kunalento ethi charity begins at home. Yabona njengoba ngumZulu nje ngivela kwinguni group. Angiyisebenzi lento ukuthi we are all Africans, we are all Africans, never. Charity begins at home. Okusho ukuthi izinto ezinhle kufuna iqale ekhaya. Mangiphethe imali kufuna ngibheke ukuthi imuphi umuntu omZulu njengami, mhlawumbe omXhosa njengami, mhlawumbe omNdebele njengami, mhlawumbe omNtswana njengami, engamnika imali ngaphambi kokuthi imali ngiyinika umuntu oyisifiki la ezweni lami. Angikhathali ukuthi umuntu omnyama noma uhlobo olinjani. Charity begins at home. That's how it works, people. So isona sihloko kwesinika, let's rather be economic literate than educated idiots. Akusizi bafowethu ukuthi sihambe siye ema-university siyogqoka amajazi kuthiwa gade amusi iGitori kuthiwa sifundile, but si-stupid. Kuqhamuka umuntu eyivelele eSomalia, Ethiopia, ePakistan azoqoqa imali kithi abe rich. That's stupidity. That's stupidity. Nisixoleleke nina ningazi lutho ngepatriotism. Nisixolele nizodideka mbijana, but ake sidluleke ngokusave isikhathi. Kunalo baba lo uThomas Babington Macaulay wase England, ubedume ngokuthi uLord Macaulay. Ikhona ivideo
esiqeda kuyikhipha ekhuluma ngalo baba lo isihloko sayo sithi kudala kakhulu umuntu omnyama egqilazwe umqondo. Kodwa ke nizoyibona ningene kuma videos ethu esikhipha ama video amaningi. Ikhona ivideo esikhuluma ngayo ngalo baba lo uMacaulay owaqhamuka nendlela yokuthi umuntu omnyama kufuna abe a truly dominated race for eternity. So nokusho ukuthi ngesikhathi kusuka amangisi namabhunu eza la eSouth Africa ezocolonizer abantu abamnyama, because thina la eNatal besiyi British colony. Okusho ukuthi ladliwa izwe lakwaZulu la ngaphansi kombuso wamangisi, British colony. Abafowethu laba bangamaXhosa noma Eastern Cape, yebo Eastern Cape kugcwele abafowethu abakhuluma isiXhosa, bona bebebiza ngeEastern colony. Ingakho mhlawumbe uzozwa umuntu okhuluma isiXhosa ekutshela ukuthi kunendawo ekuthiwa isempuma koloni, yabona. Bephinde bebe iCape Town bayibize ngeNtshona koloni. Zonke lezi indawo uyabona nje iBritish colony, I mean iKwaZulu Natal beyi British colony, kanjalo neWestern Cape or Cape Town beyi British colony. Abantu abaqhamuka neplan yokuthi thina abantu abamnyama kufuneka sigqilazwe both physically and psychologically. One of them Thomas Babington Macaulay or the Lord Macaulay. Sizo suggest ukuthi nikanibukele le video leya ekhuluma ngalo baba waka Macaulay, okuyena washo ukuthi abantu abamnyama ufuna sibabulala umqondo behlezi beyidwedwe zezinye izizwe emhlabeni. So ngoba sisho ukuthi we are house of radical intellectuals, asiwasebenzisa amagama soft kule channel. Lento yenu yokulontotoso akuthiwa namalungelo sekuphazamiseka ilungelo lakho la kumina nje noma kuthina as house of radical intellectuals, it is just nonsense, man. Uyabona mawufuna idignity, a true dignity, ufuna ube nemali. Qala lapho nje. Uyabona umuntu onemali akayi request idignity and akayi demand idignity, izenzekela yona automatically. So thina ukuze ndlu yakithi kaphunga nomageba ukuze nihlonipheke, number 1 kufuna niye ukudaka utshwala, number 2 niye ukufuqa insangu, number 3 niphume kulento yamalungelo izonibambezela, nijoyine abantu abazonika umqondo ukuthi ukuze uphile a true freedom ezweni lakho, ungabi isidwedwe sezinye izizwe, uzale nengane ezoba isidwedwe sezinye izizwe, yini le kumele uyenze. Nanso ke true freedom iyona ke lesokhuluma ngalo, but unfortunately indlela esikhuluma ngayo iyahadlazela, iyahaya, imagqinsi ayimnandi, ayigwinyeki kahle, iyababa mfowethu, iyiboza. Isizathu salokho ulinyaziwe umuntu omnyama engqondweni hayi kancane. So ayikho into esoncinga na yona ngani zakwethu. Mawuzohlala nathi lana kuyashisa kakhulu, kuyashisa impela, ngifuna ukudlala ngawo. And nalento yeni lo nithi ninamalungelo okwenze nje, please do me a favor, okucheck ibank account yakho, uyicheck nje mhlambe kusukela eminyakeni o5 edlule kuze kube imanje. Yabona uma ukuthi awukazi uhlanganisa 100,000 vele uyeke nje lo msangano wakho ukuthi unelungelo lakho. Mawuzohlangana nabantu abanjengathi sizinto ezifanele ugijinyiswe enkantolo ngoba sihlukumeza amalungelo abantu, vele uyeke nje lo nto ngane wakwethu ngoba uphuwa, uhlale nathi la sithi ukukhuphula umqondo kancane. Lento yokuthi thina ufuna sibe a truly dominated race, uthuvi le nto leyo. Anomcheka lo baba lo, ncheke nama speeches akhe. So what we normally do, we do a lot of studies, we spend hours and hours. That is why mangabe siniki lecture ithi ukuthatha isikhathi eside mbijana, because the aim ukufundisa. This is a school of thought. So asikwazi ukwenza ama video ayinqampu nqampu.
mani nesineke bafowethu nilalele into esikhuluma la ibalekile. So we cannot be a truly dominated race. That is not going to happen. Forget. And sizoqhubeka sikhulume ngesiZulu ukuze ontaba kayikhonjwe bengalo besijaha besilandelele la. Ngoba banehlame eziningi ngapha ngakithi. Ezigadile ukuthi mangabe kukhona oyedwa oqhoshayo njengesipikili bese kuthunyelwa lesi sidwedwe lesi noma lo bus boy ngoba lento yo bus boy noma ama house negroes into endala kakhulu isenayo namanje egadile ukuthi kwakhona okugoda kwethu ukuthi kuyavuka kuvusa okunye lesi sidwedwe sangapha ngakithi sishaye ngapha ngakithi silahle phansi. So unfortunately, no matter how hard you may wish, ngeke nikwazi ukusibona. So iyasicika lento ukuthi thina abantu abamnyama kufuna sibe a truly dominated race. uMakhawulayi bafethu wafa kudala kakhulu before 1900 wesefile, but iprogram designer even today isam affect umuntu omnyama. Mawufuna ukwazi ukuthi im-affecta kanjani, go and watch our videos uzovuleka kancane umqondo la. Eyintweni zonke, number 1 nansi into efuna siyicacise la, ngoba siphila la emhlabeni, umhlaba mina nginamsebenzi nokuthi mhlambe i-belief system yakhe ime kanjani. Umhlaba njengoba siphila la emhlabeni, umhlaba uphethwe ngemfologo yakwaSathane. Uyabona lento yepolitiki yonke lento yaqala eEngland, lento yepolitiki yaqala eEurope. La eAfrica ayengekho lento ukuthi izofuna libuswe ngepolitiki nani izwe lalibuswa amakhosi. Bafika laba basixova lana ngendlela basixova ngayo ukuze izwe libuswe ngokwepolitiki. Kwipolitiki ke bafowethu kukhala isicathulo sakaSathane kwipolitiki. Mawukuthi umuntu ozelayo awunaki hayi indaba yakho leyo. Kuyadutshulwana lapha, kuyabulawana lapha, kubangwa izikhundla yonke lento le iphethwe ngensimbi yakwaSathane. Bese umuntu omnyama edesignelwe into ekufuna stake kuyona ne-useless ngalendlela. Leyo nto leyo iyinkolo zabezizwe, iyinkolo ezafika nama-colonizers la ezweni lethu ezingaziwa obabamkhulu bethu, obabamkhulu abazalayo babekhonza umvelinqangi, babekhonza umenzi wezulu nomhlaba. So bafika ke basidesignela izinto esingahlanga, you know, zibizwa ngama dogmatic belief systems. Igama lithi dogma or dogmatic lisho ukuthi kune belief system ozonikwa yona kuthiwa wena yamkele ungayiquestion ngoba iperfect okwakho ukuyilandela. Nilena kuyafika nabafowethu laba bevele England noma bevela eHolland. Kuliqiniso. Yabona into esiyikhulumayo siyazi ukuthi iyahaya futhi ayisihle kahle. Kodwa kuliqiniso ukuthi kwasuka abantu eEngland naseHolland bazocolonize abantu abamnyama, not only eSouth Africa but the whole of Africa. Scramble for Africa. Ungayithenga incwadi kaThomas Beckenham. Read it for yourself. We know the history, people. We know the history. But akekho umuntu omnyama mhlawumbe umZulu noma umXhosa owakhanda umkhumbi wahamba eEngland wacolonize abelungu, wadla izwe labelungu, wagumula abelungu amakhanda njengoba benza enkosini yamaXhosa uHintsa, njengoba benza kwinkosi yakwaZondo uBhambatha eMsinga engoma. Akekho umuntu omnyama okwenza loo nto leyo. But lezo igebengu lezo ezafika la izobulala abantu, ithatha abantu zibagqume emajele, zibafaka ocela mabengenze lutho, bephuca imihlaba yabo, basikhandela inkolo bathi asihambe siyosonta, sistake khona leyanto ayisisizi ngalutho bafowethu. Every Sunday we go to church, sikhuluma izinto ezingenamsebenzi walutho nengeke zimsize ngalutho umuntu omnyama ezafika nalezi igebengu lezi. Mzukwane izwe. And sikhumbuzane, this is not a hate speech lento esikhuluma la. Yabona nje weak mind.
or an educated idiot uzothi what you are teaching is a hate speech, which is nonsense, man. We're not teaching any hate speech. We are teaching history. Uyabona ngo-1990 before 1994 ngoba ubaba Mandela uphume ejele cishe ngo-1990. Yes. Washona baba Chris Hani kuleyo mnyakanyana. Then ngo-1994 ubaba Mandela waseba umongameli wokuqala wentando yeningi. Basukuma ke yabona ke lokhu kungcono ngoba kudwetshiwe ne sicinge sase sakuthola ngoba sabantu abahlalela ukwenza research. Uyabona lana lo FW umele uFW de Klerk ngoba intambo zombuso zasuka ku de Klerk zaya kuMandela. uFW de Klerk waba upresident wokugcina weapartheid eyafika nabelungu kulendlu ke sisibabize ngama European Christian gangsters, because sasingayazi religion ye Christianity yafika nama gangsters, the European Christian gangsters. Ngizwe nje okwabafane lokushini kudlala ukuthi thina sazi igebengu uStuki. Yabo kunalamagama angasile kahle ukuthiwa umuntu uStuki noma uSticks. Yabona umagamanyana lawo labantu abaphuma bengena emajele abadwetshiwe abaphethe inombolo. Yayibona lonto le ikuthiwa thina sazi igebengu mfethu ubani la elokushini naboba. Yabona ngeke kube isigebengu njengoNgamla. Tsheleke mina. Ngeke kube isigebengu njengoNgamla. uNgamla ukwazi ukuntshontsha, just imagine umhlaba. Buka umhlaba into engakanani. Into engamove untshontshela immovable property, umhlaba untshontshe ubuyele ngakuwena bese kufumbathisa inombolo engasabele ethi bana business eBhayibheli wena. Khohlwa ukuthi nombuso la emhlabeni, umbuso wakho usezulwini awudla umhlaba wakho akwenza isigqile ezweni lakhe. Isona sigebengu ongangitshela ngaso mina. Halezini labantu abadwetshiwe abakhwela abanye emajele nababulala abantu bengenze lutho bese kuthiwa zigebengu. Akekho umuntu omnyama owasuka la eAfrica. I don't care akekho umuntu omnyama wasuka la eAfrica waye Europe wayontshontsha imhlaba yakhona. But basuka base Europe beZimbabwe bentshontsha umhlaba wakhona kuziwe eSouth Africa ngitshontsha umhlaba wakhona. The whole of Africa was colonized. Umuntu okwazi ukutshontsha, yabona umuntu umentshontsha isigebengu leso. Noma engafika neBhayibheli incwadi ethi incwadi engcwele okufaka ezulwini, isigebengu kusalayo. So uyabona nje kwakuthiwani la ngifuna ufunde la. Whites will not surrender. South Africa is ours. Abantu abakufikela neBhayibheli bathi mawungayikhonza inkosi ebhalwe eBhayibhelini uyoya esihogweni kubhaliwe ukuthi akekho yakubaba ngaphandle kwami. Mawungiphikula emhlabeni nami ngokuphika ekhaya ezulwini akekho yakubaba ngaphandle kwami. Kusho isigebengu. Yas buka sasithini la, angithi ngesikhathi bona bethathi bezosicolonize abafike bathatha umhlaba wethu basenza igqila. Manje umbuso masuza umuntu omnyama babona ukuthi nathi sizokwenza okufanayo, but whites will not surrender. South Africa is ours. Abelungu noma abantu abamhlophe ngeke baze bayeke, ngeke baze ba give up. Izwe lase South Africa sidlile thina sabantu abamhlophe elethu imbhalo ababenayo le. Yabona thina sikhuluma ke zaseJerusalem nako Golgotha nabase Fezu nabase Roma asinasikhathi salomsangano. Sikhuluma sikufundisa iqiniso ukuthi uvuka la emaqandeni. Yingakho sithi yekani ukudaka utshwala nensango. Khona nizokwazi izinto khona nizokwazi ukuba neinformation right enizoyisharela izingane zenu ngoba obviously niphuwa futhi most yenu nizofana iphu. Uyabona once wafika ku 40 years noma I would say 35 years. Wafika ku 35 years ungahlanganisanga imillion. I can assure you my friend, possibility to full poor is very high unless mozo join lezi zinto zokuthwala ke ukhwelwe inyoka konke lo msangano lo, yabo. But umqondo ufuna ukuqala umncane ingakho sithi target yethu abantu abancane, yabo. So
bawudla umhlaba wethu njengoba wayesho lo muntu ukuthi ngincame kufiwe kodwa lo muntu uthi uyanawe njalo ezulwini lona besethi uGod lo kushethe uNkulunkulu angithi yabona bese bethi we choose Christ FW chooses the antichrist bathi bona bakhetha uJesu kodwa uFW de Klerk uyi antichrist okusho ukuthi uJesu Kristu okhonzwa abelungu uyavuma ukuthi abelungu basuke eEngland noma eHolland bezodla izwe lethu umuntu ophikisa lokho ukuthi kufuna lidliwe izwe lomuntu omnyama uyi antichrist njengoba bebhalele lomlungu la ukuthi we choose Christ FW de Klerk chooses the antichrist uyabona ke le sign le azokwazi ama historians le sign le elokhunjana nakho ngilibala elokhunjana le sign le yama communist party communism le angithi bona babephusha lento ye-capitalism ukuthi qhwaga into zabantu ukuze abantu bebezigqila le eye-communism ingakho i-ANC ade ingakabi lento eyiyona kahle kahle namanje isekhona kodwa anguboni kangaka umsebenzi wayo i-South African Communist Party ngoba iyona le ebephusha i-agenda ukuthi yonke lento eyadliwa kumuntu omnyama kufuna ibuyele ngakuyena ade ngagcina kwezikhuluma into ethayifana naleyo but ke bathi umuntu obeliever kwi-communism njengomuntu omnyama mina mangabe belungu bedla izwe lami bese ngibelieve ukuthi kufuneka izwe lami libuyele ngakimi ngoba phela abelungu la into abasifikela nayo iBhayibheli bakwethu abafikanga namhlaba la cha abawuficula umhlaba abafikanga nawo neinkomo futhi abafikanga nalutho kahle kahle into abafika nayo iBhayibheli ngokomthetho mhlambe angazi mhlambe ngelinye ilanga kusafuna sike sixoxe nje singadakwe na insanga na utshwala ukuthi mhlambe hapa bathatha iBhayibheli nathi basibuyise lo kwethu angithi yabona mhlawumbe angazi mhlawumbe no comment la ngezansi sike sizothi nina nibona kanjani but bathi bona we choose Christ uyabo uFW uchoose iantichrist uJesu Kristu okhonzwa abelungu uthi aqhashazwa abanye abantu now here is evidence read it for yourself we say free your mind and your children will follow kuneqembe belibizwa ngeDead Prez ebelicula ihip hop ayilo msangano uLily Wayne no Ricky Ross akuyona hip hop lo umsangano lento lana kuphusha isatha ini lento Illuminati before beculwa ilokhunjana i-rap music because i-rap kahle kahle it's a rhythm and poem kahle kahle yabo angithi kunabantu laba bashiya inkondlo kwase kufakwa lento ekuthiwa i-rhythm ingakho kuthiwa rap RAP rhythm and poem angithi yabo so kunaleli qembe elibizwa ngeDead Press silithanda kakhulu thina sesithe ukukhula mbijana so ikhona ingoma yabo ebithi mayihamba izithi free your mind and your children will follow mhlawumbe mawuthanda ukuza umculo osilo nengqondo lomsangano uLily Wayne ungalokhunja ungayichecka le group le ibizwa ngeDead Press but ayisakhiphi bikhipha phambilini so ibona abantu ade bekhipha umusic osile hayi lo msangano lo wobubeni sesiubonayo but ake sibiyele la sithi ufunda kancane eBhayibhelini angithi sibonile kulesi lokhunjana kulesi slide esiphuma kusona la khona abelungu bethi bona they choose Christ uFW de Klerk wachoose i-antichrist ngokuthi avuma ukuthi umuntu omnyama akaphuma ebugqilini obafika nabelungu so bona ngokwabo uChrist wabo uyavuma ukuthi umuntu omnyama abe isigqila and isithema silifunda iBhayibheli sakuthola ukuthi no it's true i-religion eChristianity kanjalo futhi neIslam kanjalo futhi neJudaism kuyavunywa ukuthi abantu kufuna benziwe igqila here is evidence because le sign yeChristianity le ye-Islam le ye-Judaism by the way iChristianity isuke eEurope ayisuke eAfrica
Islam isuka eArabia ayisuka eAfrica, iJudaism isuka kwaJuda, I mean eMiddle East ayisuka eAfrica. Kahle kahle lezi inkolo akuzona ezabantu abamnyama. That is why the masses of black intellectuals, they are not afraid to tell you that this is the accepted insanity. Imsangano le eyafakwa kubantu ngenkani ngoba these are dogmatic belief systems. Ukuthi you will accept this or you die. Maungazi go and read history books. Ngalo banga umsindo ngathi issue. So thina ke emiyethu ukuxukuza lento lokuze gqaba uphile nje njengathi nje uphile impilo esile ngaphandle kokugaxala kule misangano laba sifikela nayo. Anyway, let's go back. Sifocus entweni ezize ngayo la. Sikushiye lokho ngoba imisangano le ongayidingi. Nibe careful le misangano ningayifaka kakhulu einganeni. Nansi cause yokuthi sihlezi sihlupheka siyilento esiyiyona, but asifuna ukugxila kakhulu kulomsangano. Ikhona ivideo esikhulume kakhulu ngalento ukuthi inkolo iyona yabulala ingqondo umuntu omnyama, kungakho iningi labantu abamnyama liyidwedwe zezinye izizwe. Ni check lo video khona. So la kulesi slide esiphuma kusona abelungu bathe they will not surrender, South Africa is theirs, and FW de Klerk uchoose i-antichrist bona ba amaKristu. So inkolo yeChristianity iyahambiselana nokuthi abantu benziwe igqila. Lokho ukuthola encwadini yeBhayibheli kuLevi 25 mawuzofunda kuverse 44 uya kuverse 46 ifundeka kanje. Izigqili zesilisa nezesifazane oyokuba nazo wozithabatha kwabezizwe abahleziyo nani. Isizulu ke lesingane zakwethu. Kuthiwa igqili zabesilisa nabesifazane kusho ukuthi thina abantu abamnyama abesilisa kanjalo nabesifazane ufuna kasithatshathwe sibe izigqila ngoba sasihlezi nabo abelungu basifica sihleli bahlala nathi. Izwi lenkosi lafika nabo ngoba iBhayibheli asilazi lafika nabo bevela phesheya. Lathi igqili zabesilisa kanjalo nabesifazane abayokuba nazo bosithabatha kwabezizwe. Thina kubo sabezizwe ngoba bona bamhlophe thina sibamnyama. Bathi mabesibuka basibona njengabantu bezizwe. Kwase kwathiwa ke izigqili zesilisa nezesifazane nozithenga kubona. So ingakho phambilini ngesikhathi befika la befike basenza igqila kwathengiselwana ngathi. Lokho kususela encwadini yeBhayibheli abafika nalo bathi lingcwele asilifunde losifake ezulwini. Lona kanye leli iBhayibheli elisupport ukuthi lento ababayenza ukuthi sibe izigqila right ayikho wrong. That is why we choose Christ. uFW de Klerk uchoose i-antichrist because uKristu abamkhonzayo uyavuma ukuthi igqila zabesilisa nabesifazane mabefica abantu bezizwe abafana nathi kufuna balidla izwe lethu bese nathi siba igqila zabo kusho iBhayibheli. Nakubantwana babezizwe abahlezi nani izigqila zesilisa nezesifazane nozithenga kubona. Okusho ukuthi abesilisa nabesifazane ngisho ingane sizalayo nakubantwana babezizwe abahlezi nani ngisho ingane sizalayo kufuna ithathe ingane zethu kuthengiswe ngazo. Lento enzeke einkomeni thathwe ingane zeinkomo amankonyane. Uza kuthi umuntu ngiyothenga amankonyane. Inkomo ifika ikhwelwe enye inkomo ikhulelwe izala inkonyane. Ithi sancelisa inkonyane yalo bese fika lo ayithathe eyoyidayisa. Yiyo kanye ke lento ebiyenziwa kubantu abamnyama ngesikhathi sobandlululo yenziwa abantu abafike neChristian Bible, and lento le ibhaliwe kuLevi 25 uqale kuverse 44 kuya ku46. We are not fighting any religion. We are perusing every information to free a black mind. And kumsebenzi wethu lo. How you feel about that, we don't care. We are not here to nurse your feeling. If you find it hot, get out. That's the only favor you can do for yourself, my friend. Nakubantwana babezizwe abahlezi kini ningathenga kubo. Abakini abazala ezweni
bayoba imfuyo yenu okusho ukuthi yingane ithina madoda abafazi bethu ingane esizalayo nezingane esihlala nazo kufuna abelungu laba basukela neBhayibheli yes basithenge sibe imfuyo yabo kufuna basifuye so ingakho ade sithengwa anowabuka ama movie lento esikhuluma ngayo inqwaba ama movie bafethu ikhona nje kaJengo inqwaba ningene lo Netflix nicheck ama movie akhuluma ngeslavery ikhona lento le ukuthi ikhuluma ngesingisi thina sikhuluma ngesingisi asikho isidingo ngoba asiwana amangisi sikhuluma namaZulu so sokhuluma ngesizulu ikhona lento le ningaze nigxuma nje nigxuma nipringane nithi kuliwa nenkolweni akuyona eyenu ukube eyenu ngabe sike sifunde kwabasedumbe ngelinye ilanga mhlambe edumbe ebilanyoni yabo mhlambe sike sifunde kwabaka kwabaka mhlambe kwabaka Nongoma yabo mhlambe kwabasemsinga emachunwini mhlambe ngavuma ukuthi inkolweni kodwa yabo masisafunda kwabaseKorinte cha kuyona yenu ingane zakwethu manisafunda kwabaseRoma nina nibe nikwamaphumulo edabango uthi usenkandla kodwa ufunda kwabaseFezu ufunda kwabaseKorinte ufunda kwabaseTholanika kodwa usemsinga emsinga top kwaGxobanyawo ningazodlala ngathi bafana hayi cha akuyona nje into yini mhlawumbe ngabe sikezizwe makuthiwa sizofunda ngokukanxumalo yabona mhlawumbe ngokukaMtungwa manje kuzokuthiwa ngokukaMatewu abantu ongabazi ukuthi abakabani cha akuyona into yenu into yafika negebengu le izonibhayizisa nepromote slavery la iverse lokugcina ithi baya kuba ifa lenu nabantwana benu emva kwenu ukuba babe imfuyo yabo okusho ukuthi lencwadi yeBhayibheli ngoba isho ukuthi thina abantu abamnyama abafazi bethu ithina amadoda izingane esizalayo ufuna sibe imfuyo yabo la ithi baya kuba iyagcizelela ke la ithi baya kuba imfuyo ifa lenu nabantwana benu emva kwenu ukuba babe imfuyo yabo baya kuba igqila zenu thina abantu abamnyama ufuna sibe igqila zabo njengoba iBhayibheli lisho kuze kube phakade angithi uyazwa lonto le ingakho ke sithi umuntu omnyama ingakho siqhamuke nasisihloko lesithi umuntu omnyama usazoba isidwedwe sezinye izizwe koze kube phakade maningafuni ukufeyisa leli qiniso angeke uzulithola endawo mntakama futhi ngineshow uyabona lencwadi sikufundela yona namhlanje uyaqala ngqa I don't care ukuthi uneminyama engakanani qala ngqa nanokuthola nje umuntu okhuluma nje ngathi uqala ngqa futhi mhlawumbe uyagcina noba tholo bafica bekwitiza isingisi amagama amakhulu ongeke uwezwe so lencwadi ke ingane zakwethu ngoba siphuma kulesi slide esilandelayo ukuthi labantu bathi we are not going to surrender South Africa is ours we choose Christ inkolo yeChristianity iyavuma ukuthi thina abantu abamnyama ayikho into wrong yenziwa abelungu ukuthi basenze igxila yonke lonto babeyithathela eBhayibhelini labo elingcwele yakuvuma lokho so that is why we say we are here to free your mind ungawari umntwana wakho izolandela so yonke lento le it's just accepted insanity so siyacela ke nina enikholela kulezi incwadi zoLevi lesingabazi oLevi abathi thina abantu abamnyama kufuna sibe zigqila siyacela noma ningangayithokozela inkululeko ngoba cishe niyahamselana nokuthi umuntu omnyama kwaku right ukuthi abe isigqila nanokuthi oMandela baboshwa iminyaka o27 kwafana abafowethu ababekumkhonto wesizwe nalaba bebekuyiAPLA kwakuyiArmy Winger yePan Africanist Congress shethi yonke lonto ayi right nalabantu abafa eSharpeville ngoba phela isigqila yabona isigqila mawusitshela ukuthi asenze ukuthi singezwe usifaka induku mawuthi ufuna usibulala uyasibulala isigqila vele inje udoti lonto le uyabo shethi yonke lento ayenzeka uyabona if you believer kulezi incwadi zoLevi noma kule ncwadi le uyahamselana nalento ukuthi umuntu omnyama vele uyinja ufuna beyisidwedwe sezinye izizwe cause kubhaliwe kulo let's move uyabona ubuthi mawuhamba umuntu omnyama bese kubhalwa kanje kuthiwa caution beware of natives
phambilini bekunento ebizwa ngo-Natives Land Act of 1937. Bibizwa kanjalo, Natives Land Act of 1937. No. Ngathi ngenza mistake la. No. Akuyona i-Natives Land Act. I-Natives Land Act yango 1913 iyaqalwa mzukane uPixley kaIsaka Seme ethenge iplaza ngapha eMpumalanga walithenga successfully kwakunyaka ka1913 iParliament ngaleso sikhathi lale kwi recess wayefundileke uPixley kaIsaka Seme uyena futhi oyifounder yenhlangano ebizwa ukuthiwa iAfrican National Congress uyena wa influencer uJohn Langalibalele Ledube ukuthi iqalwe inhlangano yakhulula umuntu omnyama ebugqilini ilekelelana nomkhonto wesizwe le ebizwa ukuthiwa iAfrican National Congress. That is history ke manje. Uyabo asikhulumi ngepolitiki ningasho ukuthi sipromote iANC corrupt njani asikhulumi ngale nto le sikhuluma ngehistory ukuthi le lizwe icorrupt njalo mawuthi corrupt but le lizwe lakhululwa uAfrican National Congress usebenzisana nomkhonto wesizwe neSouth African Communist Party. That is a factual statement. Maunenkinga, go and read history books. We are not talking politics. Asiyazi politics, we know history. We are historians. So Natives Land Act wa 1913 owashawa ukuthi there is no land for kafirs because wakwazi ukuyibhalisa indawo yakhe uPixley kaIsaka Seme base bayiqalekisa belungu laba banfikela neBhayibheli no Mateyu nampo Mateyu babhaliwe la base bayiqalekisa bayibiza ngokuthi iDachakral ikhona indawo moya ngapha eMpumalanga ebizwa ngokuthi iDachakral yabona iDacha insangu ikral isibaya njengoba ningenizwa kuthiwa khona eShaka's Kral uKral KR cabanga UAAL Kral isibaya so wathi mase ithengile uPixley kaIsaka Seme le ndawo successfully or lawfully abelungu base bayiqama ukuthi iDachakral bathi le ndawo iqale kusiwe ngoba isiphethwe yikafer ayikho into esile noma eproductive ezomila kule ndawo ngaphandle kwentsangu kwase kuthiwa iDachakral lisukela lapho lelo gama lelithi Dachakral kwase kuba khona lento ebizwa ngo1913 Natives Land Act bibizwa kanjalo ukuthi there is no land for kafirs ingakho more than 80% womhlaba waluzwa abantu abamnyama nanamhlanje uze kukhona abantu bathi they want to expropriate land without compensation because imess yaqala ngo1913 mzukwane uPixley kaIsaka Seme kwazi ukuthola umhlaba ngapha eMpumalanga nabawuqamba ngokuthi iDachakral uqanjwa izitha zakhe kodwa uNatives Land Act wona wango 1937 uNatives Land Act not land lo ngufuni lo land lo but kunomhla alien nakho ke ibibizwa ngeAliens Act wango 1937 ma umuntu omnyama uhamba bewubizwa ngealien so lama foreigner afika neBhayibheli evela eEurope eEurope yes amangisi namabhunu ayisinika land ibizwa ngereference book or bevis book nginayo ke icopy yayo la ubaba wanginika yona because ubaba wameza lo ngo1927 ithi it was issued in the case of a native who is not a South African citizen. Shathi ngesikhathi befika labafowethu abasifikala nezincwadi zoMateyu bathi thina we are not South African citizens. So ma umuntu omnyama ubuphatha ke this reference book obekufuna uhambe na kunento ebekuthiwa iCurfew anobuza kulabo baba badala ababe kumkhonto wesizwe nakuANC bonifundisa ngalezi zinto lezi niwuyeke lo msangano uthi ninamalungelo iCurfew bekunesikhathi la umuntu omnyama njengoba ubona kubhaliwe la ukuthi caution beware of natives bekunesikhathi ukuthi ngoba behamba kanje wahlwelwa uzonya induku baba lezi zinto ezafika noMateyu
zizokunyisa ngomshiza baba ngifuna ukudlala ngawo uzoshawa ba uyafa futhi into engenamsebenzi walutho vele you are not a human being, you are an alien. Igama lithi alien ade ngilibheka la kwi-dictionary lisho ukuthi someone who's belonging to a foreign country. Chethi labantu bathi mabefika la iSouth Africa bayibona indlela enhle ngayo bathi akumelanga ngabe lezi inunu lezi zihlala la, lezi zinto zibelonga to a foreign country. Angithi yabona. At the very same time igama lithi alien lisho ukuthi unfamiliar and disturbing or distasteful. Shethi igama lithi unfamiliar into engajwayelekile and disturbing. Yabona into ekudisturbayo. Yabona nje mangathi uyahamba ubona umuntu ephalaza ungadisturbe kuyanyanyisa leyo nto leyo. Or ayinambithiseki, distasteful, into enganambithiseki. Uyabona? So bathi mabefika laba lezi zinto zi unfamiliar and just disturb. So that is why bekunalo lokhu njana nalo Aliens Act or Aliens Control Act into yakudala la ngabo 1937 ukuthi lezi zinto kufuna sibe babebiza ngani ngama self governing territories ukuthi mawuphuma umuntu omnyama kufuna uphase this reference book ekuvumelayo ukuthi uyasuka from your self governing territory uze endaweni zalabafowethu laba basifikela nalembhalo le uyabo. Once ungenayo le reference book iyaqhuma induku baba bekhuluma ngomshiza nje kudala kahle kahle uyabo. And but we are not South African citizens, but I guess ize la ngifuna nje sifundele incwajanyana ngeke siliqede awe engane zakwethu se university la siyafundisa le ncwadi le yayithi noma ithi ningacabangi ukuthi ngizele ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizangwa ukuletha ukuthula ngizele ukuthuma inkemba. Amagama lawa akhulunywa uJesu Kristu obhalwe eBhayibhelini. Mawiqala kuverse 33, uboyiqala kuverse 33. Ithi akekho ongiphika la emhlabeni nami ngomphika ekhaya ezulwini. Okusho mhlambe ngeke kungeneke ezulwini ngokwencwadi eAfrikana egebengu le. Ngeke ungene ezulwini mawukuthi amkhonza uJesu. Oyiqala kuverse 33. Yabo ithi akekho yakubaba ngaphandle kwami. Mawiqala kuverse 34. Anginandaba nalokho ngoba cishe ekhuluma namaJuda kube engakhulumi namaZulu. So cishe wethu samaJuda kuba ukuthi akekho yakubaba wakhe ngaphandle. Wayikhuluma kumaJuda wakavaze khulume nathi la kaNongoma. La uthi uJesu ningacabanga ukuthi ngizele ukuletha ukuthula emhlabeni. Okusho ukuthi uJesu wayengeyona man of peace, yabo. Uthi angizange ukuletha ukuthula ngizele ukuletha inkemba. So kahle kahle wemeli chaos. Amangisi efika la namabhuna abane chaos ingane zakwethu. Asikhandela amajele, asifake induku, asiqhume amajele, abasilayisha basenze ichaos yonke lento ababenza. Yonke lento ecolonization ichaos yonke lento le. Kodwa ke babeyithatha kuJesu Kristu ngoba uJesu Kristu uthi do not think that I come on earth to bring peace. I do not come to bring peace on earth but to bring a sword. Okusho ukuthi ulethe chaos. So ingakho kabelungu babesifaka umshiza ngoba uJesu abamkhonzayo vele wayeshilo ukuthi bangakuletha ukuthula emhlabeni ngoba yena uJesu Kristu akaze la ngokuletha ukuthula emhlabeni uzele chaos. Lokho uzokuthola encwadini kaMateyu 10 mawuzofunda kuverse 34 uya ku35. Nansi into yeapartheid. Yabona lento ekuthiwa iapartheid was wrong, apartheid was wrong. Ayikho into ngamanga, it's just a grand deception. Iapartheid isuselwa la kule ncwadi kaMateyu 10 verse 34 to 35. Uthi uJesu ngize ukwahlukanisa umuntu noyise. Okusho ngoba nginobaba nje uJesu uzongisusa kubaba. Indodakazi umalokazana noninazala. Uyabona? Nithi ngize ukunika ukuthula emhlabeni na. Uthi cha ngize ukunika ukuhlukanisa apartheid. Igama lethi apartheid elisho ukuthi apartness, ukuhlukanisa. Njengoba esho ukuthi mina ngizohlukanisa indoda nomfazi wayo, undodakazi nakunina. Kufuna kuhlukane lezo zinto. Uyise uyohlukana nendodana.
nendodana noyise, unina nendodakazi nonina, njalo njalo. Uzele ukuzohlukanisa. Okusho lento yenziwa abelungu ukuthi benze apartheid, ukuthi bethatha amadoda bewagqume emajele, bethatha abantu abamnyama. Angithi yabona uma uyisigxila ubuthathwa la eSouth Africa niye eEurope. Uma ufika eEurope, mhlawumbe umfazi wakhe athengwe aye eEngland, wena uthengwe uye eFrance, ingane yakho ithengwe iye eGermany, bebekususela la. I-apartheid nje mangayazi isuka isuke eBhayibhelini kuMateyu 10 uyiqala ku33 uzofika ku35, iqale lapho ke apartheid. So kodwa kuthiwa incwadi engcwele yosifaka ezulwini. Yonke lento leyade yenziwa kumuntu omnyama ngesikhathi se-apartheid isukele eBhayibhelini kahle kahle, yabo. Kwamanye ama videos ethu sikukhave kakhulu lokho. Ngicabanga ukuthi slide sokugcina lesi. Kunencwadi ke esifundayo ebizwa ngokuthi Children of the Matrix, ebhalwe uDavid Icke wase England. Kunesihloko la ikhuluma khona nge-spiritual satanism and Christian conmen. Okusho ukuthi uDavid Icke uchaza kakhulu ngalezi zinto lezi zabantu beIlluminati nama Freemason, ukuthi labantu abasuka phesheya besuka eEngland naseHolland, ispirit ababenaso ise satanism, but bafike la begqoke, uyabona, spiritually babebuso uSathani, uyabo. Kodwa mabefika kini bebe amaKristu amanga. Umuntu oyiconman, umuntu onamanga, yiqili ngesizulu. Shithi bafika la bamaqili azenza abantu engathi bamoya munye noKristu, kodwa ispirit sabo sigcwele isatanism. Uyakuchaza kuDavid Icke encwadini yakhe ye-Children of the Matrix. Uyakuchaza lokuthi akekho umuntu osuka kwelinye izwe eye kwelinye izwe efike ebulala abantu bengamonanga ngalutho. Phela khumbula ukuthi abelungu besuka phesheya bezosifaka indula, bedla izwe lethu, besintshontsha siyoba yigxila kwamanye amazwe. Kubulawa abantu abamnyama ababenza ama-formations, ama-political parties, njengo-ANC nonkatha njalo njalo. Kunama-army wings, because phambilini ubuthi mangabe uyilunga likaKhongolose noma uyilunga le-Pan-Africanist Congress, because izona nhlangano ezindala lezo, nokufaka neNkatha Freedom Party phakathi, izona nhlangano ezindala lezo, yabo. Even no baba nje waqala ukusikhulula waphuma enhlanganweni ebizwa ukuthi i-African National Congress, uBaba Mandela. Ukhala ngale yonto uDavid Icke ukuthi ngabe zazi ingekho nalezo nhlangano, ngabe azibanga khona izimpi zakoSandlwana nezimpi zakoBlood River kulwa namabhunu nezimpi zoBhambatha, uyabona, nomzilikazi njalo njalo. Ngabe yenza uthi abelungu bakuba babesuke eEngland spiritually babe nomoya wesatanism, awukwazi ukubulala umuntu engakonanga ngalutho. Uthi lento le yabo ye-Christianity is just a fake. So ingakho kuyona lencwadi le Children of the Matrix eveza amanye amagama akhulunywa uPope Leo lo, angazi le namcathi, angazi number 10 noma number bani ngesiRoman, ne? This is a Roman figure. So lo Pope wathi it has served us well, this myth of Christ, ukuthi lokhu kusho ukuthi sesizuza okuningi okuhle ngalamanga womsangano esiqamba amanga ngawo ngoKristu. Kahle kahle sesizuza okuningi ngamanga kaKristu, okusho ukuthi yonke lento abasifikela nayo yeChristianity, ngoba phela ivele yaqanjwe eRome kahle kahle, yabo. Yibona baqhamuka neprogram, because iChristianity iyiprogram yeCatholicism. Kunesikhathi la khona umbuso adubuswa ngaphansi kweRoman Empire, kwahamba kwakhona iBritish Empire, but ngesikhathi seRoman Empire yibona baqhamuka nale program yokumanipulate abantu nokucontrol abantu spiritually, angithi yabona. But bona basubscribe when it comes to spirituality, basubscribe kwi-satanism, of which is a fact. Yabona nje ukubulala umuntu ayike into eyiprocess njengokubulala umuntu. Umuntu ufuna kone kakhulu ukuze umbulala,
but labantu bavele bafika basibulala because spiritually babegcwele satanism. Uphinde yasixwayisa la uDavid Icke ku page number 302 encwadini yakhe ku Children of the Matrix, la ethi khona some satanists have invaded the church as it is the perfect cover for them. They masquerade as angels of light and gravitate towards positions of leadership in order to have more influence. Because much of what they say is sound doctrinally, they are rarely detected. So oshukuthi inqwaba yabantu abama-satanist, remember lento Illuminati vele sekuyona egcwele umhlaba nalezi zinto zama New World Order. Wonke lamo pastor laba but I receive papa ube lokho kwabafanyana lokho okufaka amasudu okuthandazela abantu ubadlise amafutha mhlamba amaxoxo amagrass bethi take it. Bonke labo pastor laba bafika njengobushiru nje kanje. Yonke le nto le umbhedo kahle umbhedo yonke le nto le. Yabo labantu baniqoqa imali kini nina niphuwa imali nisebenza kanzima nayithatha noyifida labantu mase kufuna ababoshwe beqe babaleke bemazweni nabo ubani khona wase Nigeria na usafa naye waxhifiza abantu esontweni langakubo le Nigeria babapatshaza bephethe ukuxina ungazi ukuthi babe wenzani la bafike bafela khona laphana. Yonke lento yabo konke lokho kuhambe kugxuma lokuthi I receive lokho kuqoqa imali eningi kunina ama-satanist lezo zinto lezo most yakhe ama-satanist. Yabo anomlandela uJackie Pamotse kunosiza ukuthi uJackie Pamotse uhlakaniphe kakhulu wasi nimlandele ziningi izinto ziningi nibuke ningalibala umdanso kuningi. So uyasho ke nalo baba lo uthi yonke le genge iyama-satanist because it's a perfect cover for them. Ngoba mabe laphana akulula ukuthi nibabone ba ama-satanist because nabazofunda iBhayibheli bazenza njengeingilosi and uboba buke esikhathini esiningi bajaha kuba opastor. Uvela mesuka nje straight yoba upastor ngeke umfice serve esontweni 2 se7 iminyaka emingaka esontweni bese egcotshwa ababishop ukuthi nakavulela lakhe ibandla. ISatanist ayinasikhathi salonto le. Ngeke uyifice iSatanist iserver esontweni. ISatanist iya straight epulpit yoba umfundisi khona izon influencer nithi unamandla nimworship nithi papa I receive benifaka iSatanism ngala. Kahle ke inkolo yafika negebengu ngani zakwethu. Yafika negebengu nje ngani zakwethu. It's either uthatha lento mawuhlula lokhu ukukhala inhlamvu ekhanda noma uyathatha ufaka ejele. AmaSulumane ke awasipetuli kaMasulumane. Angithandi nokukhuluma nangawo ngoba a dangerous ngalendlela. But whoever ophikisa indaba kaAllah kufanele bamfaka ibhomu. Awanasikhathi. Yabo sike sachaza ke nakumanye amavideo ukuthi the whole of Africa kwakuhlala abantu abamnyama but afika ama-Arabs eMorocco, eLibya, Tunisia, Algeria, Egypt kwabula abantu abamnyama bathatha over through igadi yabo nasisazoke sinifundise yona ngoba inkinga yini nabantu abamnyama aninazi isikhathi sokuanalyze nivele nenze uyabo futhi niprogrameka kalula ukunideprograma kuyiprocess ngoba nijaha nokucasuka nanesineke nje sokuhlala nilalela ninaso uyabo. But anyway iyona into besithi asishare nani kulesi sikhathi besibeka i-hour ukuthi akumele le session iqede i-hour. Sibonga kakhulu ngesikhathi senu ingane zakwethu. Siyacela futhi ningacasuki ngoba kule iqiniso ukuthi mawube isigqila for more than 500 years kuphuphu ukuthi ungathi ungakaqedi ngisho iminyaka o50 bese upihla ngenqwabe amalungelo. Just imagine umehluko phakathi ka500 no50 ukuthi ungakanani. Shethi sisalelo 450 years ukuthi nje enjoy ukuthi siphumile ebugqilini 450 years. Awungitshele umuntu ngoba engahlanganisi ngisho 100 years zingaki izizukulwane kufuna iphile emva kwethu ukuze ijabule ngoba phela ihistory lento ukuthi siphume ebugqilini obafika nama European Christian gangsters ngoba phela bufike namaKrestu ubugqili la eSouth Africa yabona njengoba bafika nama Arab eIslam eNorth Africa ubugqila abantu abafika neQuran eNorth Africa ibona futhi abafika abaletha ubugqila abantu abafika neBhayibheli eSouth Africa ibona futhi abaletha ubugqila. Thina mawubala from 1488 to 1994 ngicabanga ukuthi 508 years okusho ukuthi mhlambe mina mhlambe izizukulwane sesithupha kusukela kimi isona sobe sesenjoy freedom ukuthi sekuphele
more than 508 years siphume ebugqilini kwi-mass enjoy freedom. Awukwazi uku-enjoy freedom kusasele iminyaka eminingi kanje. Ingakho sinikhuze etshwaleni ukuthi hlukanani notshwala abantu abamnyama. Hlukanani nensangu. Nobutabane niphume kubona senibaningi kubona. Lento izobulala isizwe sethu. Indoda kufuna izalisa umfazi azaliswe indoda ukuze igeneration yethu ingapheli. Ngalawo mazwi bafethu siyabonga. uNkulunkulu anibusise. Mani nendlela nigcina isabatha. uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha. Ligcineke nawe kanye nabandla lakho bonke. Ligcina on Saturday. Lolu suku nithi umgqibelo aligcina on Sunday. uNkulunkulu khonzwa ngesabatha, isabatha le on Saturday. Ngalawo mazwi inkosi inibusise. Nisale nenkosi siyabonga.